Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni likaJesu. Lama series bazalwane luluchungechunge olukhuluma ngezehlakalo ezokwenzeka ensukwini zokugcina. Ake sivale ngaleli themba bazalwane. Ningixolele uma uthi ngiyaphinda amavesi la. Khona into engisuke ngifuna ukuyigcizelela futhi ma inkosi yambula something ngibhala phansi. Mhlambe bese kwenzeka iphutha ukuthi ngingathiki kulokho sengikhulumile ngakho. Kodwa ke ngicela ukuthi njengamanje sivale bazalwane ngale note ethi sinesiqiniseko sokuthi thina konke lokho sekubaliwe ubuhlungu ngeke sikubone bazalwane, ngeke usithinde. Sinesiqiniseko salokho. Sofunda nje incwadi embili kuphela. Ukuqinisana ukuthi mawuthatha isinqumo manje noma ungahlupheka okwesikhashana, but kuhle ukuhlushwa abantu kodwa uNkulunkulu ebese sidini lakho. Ngoba uma selihlwithiwe ibandla then bonke abazobe besele bazobe sebebhekene noNkulunkulu. Ubani ozobalamlela? Kanti wena mawuhlushwa abantu uNkulunkulu uzokulamulela. Thatha isinqumo sokudela konke, ungami nabantu. uNkulunkulu usazobhekana nabo abantu. Ungamelani noNkulunkulu. Okay. Sizofunda baseThesalonika besibili. Uchapter 1 isiqala ukufunda kuverse 7. Sogcina kuverse 12. Yini lana esibukayo? Sibuka ukuthi ukuhlenga kaNkulunkulu okuqondene nabantwana bakhe kukhona. Mayethu uJesu obekezela kuze kube sekupheleni uyena oyokusindiswa. Ikhona isalvation, insindiso yokugcina la sesisuswa khona. Njengamanje siyasindiswa umihla njengoba ngifundisa njena, yikho ukusindiswa lokho umphefumulo wethu uthola ulwazi. Kube khona izinto esisindiswa kuzo esihlengwa kuzo ngoba ngeke sazenza ngenxa ukuthi sesiyazi. Kanti umoya wethu usindisiwe enkathi simukela uJesu abe inkosi nomsindisi. But physically bazalwane siyasindiswa ngokuthi uNkulunkulu akhipha izifo namadimoni. Kodwa manje siyabuza ubuhlungu ngoba siyahlushwa la emhlabeni. But kuze isikhathi lapho esizosuswa khona physically, literally emhlabeni, then sisuswe sibalekiswe. Ilokho engifuna sikubhekeke njengamanje. Assurance of our final salvation and redemption. Isiqinisekiso sensindiso yethu yokugcina. Nokuhlengwa kwethu. Sizohlengwa bazalwane. Noma singathola kanzima njengamanje, sihlekiswe ngathi, sichwenzwe sibukelwe phansi, singafundile amavesi asho lokho ukuthi siyacindezelwa. Siyaxhaphazwa. Siyazingelwa, siyahlushwa. But uNkulunkulu uthule njengamanje, but isezi isikhathi sokuacta kwakhe. 2 Thessalonians chapter 1 verse 7. Bese nina enihluphekayo aniphe ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu ivela ezulwini inezingelosi zamandla ayo iselangabini lomlilo ukuba ijezise labo abangamaziyo uNkulunkulu nabangalilaleli ivangeli lenkosi yethu uJesu. Ikhona ode ngingakhuluma ngalo leli vesi kuyona. Laba ke baza kujeziswa ngokubhujiswa okuphakade basuswe ebukhoneni benkosi naphambi kwenkazimulo yamandla akhe. Lapho ifika ukuba ikhazimuliswe kubo abangcwele bayo, idunyiswe ngalolo suku yibo bonke abakholwayo, ngokuba nakholwa ngokufakaza kwethu. Ngenxa yalokho siyanikhulekela njalo ukuze uNkulunkulu wethu anenze nifanele ukubizwa kwenu, akuphelelise ngamandla konke okuhle enikuthandayo nomsebenzi wokukholwa, ukuze igama lenkosi yethu uJesu likhazimuliswe kini nani kuye ngomusa kaNkulunkulu wethu nowenkosi uJesu Kristu. Mayizinkosi ivela lapha ezulwini, izobe ivela iselangabini lomlilo. Ngicela ukuphindela lelo ndaba leyo. Uverse 7. Bese nina
hluphekayo aniphe ukuphumula kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu. Thina esindisiwe lana kwangakhulunywa ngoIsrayeli, kukhulunywa ngebandla likaKristu ukuthi ehluphekeni kwethu uzothi uJesu mayambulwa, then ambulwa ngenkazimulo uzobe ezosiphumuza. Weseyasusa manje lokhu kukhandleka, lokhu kuhlupheka, kulubu unzima, kulobu buhlungu lobe sibhekene nabo physical emhlabeni, sihlushwa ngenxa yevangeli. Then uzobe ezosiphumuza, esiphumuza kanye nalabo asebasandulela. So kusho ukuthi uhlwitho lelo bazalwane. But ekubonakaleni kwakhe uJesu engiphuleni kwakhe ngifundisile kwamanye ama-odi ukuthi yini ezokwenzeka. Yini azobonakala ngayo ekuzeni kwakhe. Icilongo lengilosi enkulu, icilongo iphimbo likaNkulunkulu, iphimbo lengilosi enkulu, icilongo likaNkulunkulu, then nalokhu nakho kuhloma okukhulu. Siyakwazi bazalwane kwamanye ama-audio. But manje yini esiyitholayo lana sithola ukuthi ke lapha na kuvesi 7 kanye nathi ekwambulweni kwenkosi uJesu ivela ezulwini, yeso inezingilosi zamandla ayo. Uvesi 8 akuqala isentence elisha lapho liyaqhubeka. Iselangabini lomlilo, ngenkathi ivele ezulwini inezingilosi zamandla ayo, ikephi iselangabini, iphakathi langabini lomlilo, ukuba ijezise labo abangamaziyo uNkulunkulu. Ngapha thina siyakhululwa ekuhluphekeni kwethu ekade sihlushwa ngakho. Enkathi sikhululwa ngapha thina siyophunyuzwa, then ngapha uJesu ujezisa labo abantu abangamazi uNkulunkulu. So kusho ukuthi sobe siphambana lapho. And uJesu uzobebonakala eza eselangabini lomlilo. Ngeke umlilo bazalwane uyavutha, ngeke ungamboni uJesu ukuthi nangeza, and thina siyaphunyuzwa thina ngoba nje manje kusewukhandleka kwethu ba silwela ivangeli lombuso, siphila ivangeli lombuso, siliphila kanzima, basiphiliswa kanzima emhlabeni. Isikhathi sethu sokuzophunyuzwa leso. That is our final salvation. Usezosihlenga uJesu, usezosithatha physically asihambe nathi. But isikhathi enza lokho at the same time futhi kulethwa isijeziso kulaba kade besihluphe emhlabeni. Ngathi yabona ukuthi thina simisela ulaka likaNkulunkulu. Okay. Laba ke baza kujeziswa ngokubhujiswa okuphakade. All right. Isela ngabini lomlilo ukuba ijezise labo abangamaziyo uNkulunkulu nabangalilalela ivangeli lenkosi yethu uJesu. Asifundeni incwadi yesibili, chapter 5 verse 9. Ngoba seThesalonika bokuqala ke manje siyahlehla ukuprova ngempela ukuthi thina simiselwanga ulaka. Ngokuba uNkulunkulu kasimiselanga ulaka, kodwa ukuba sizuze ukusindiswa ngenkosi yethu uJesu Kristu. uNkulunkulu kasimiselanga ulaka. Konke lokho sengichazile ngama-disasters, ukuzamazama komhlaba, ukuphihla kwezinto, isigayigaye, ukuzamazama kolwandle nomhlaba omileyo, ukuwa kwenkanyezi, ukucima kwelanga, konke lokho sengikufundisile ngaphambilini. Akumiselwe thina, khona izinto engamiselwe thina bazalwane esisindisiweyo. Ngifuna sivale ngalelo nothi ke bazalwane egameni likaJesu. Kulolu chungechunge kade siqhubeka ngalo. Sibuka izwi lenkosi bazalwane. Nkosi yomusa sibusise. Ufushane nje kanjalo akukuningi engizokusho. Ukuthi ibekezela njengamanje. Sekuseduze la siya khona ekhaya ezulwini. Sizohlengwa. Siyeza leso sikhathi. But wena ke uzobuhlengwa kuphi ke wena? Ikuphi ukuhlushwa ozobuhlushwa ngakho uma ngabe uphakathi kwabo labantu abahluphayo? Uma uvumelana nabo. Khona ivesi lapha na kwabaseKorinte chapter 6 aboqala uverse 3 ukuthi anazini ukuthi niyohlulela ingilosi. Uverse 2 anazi niyohlulela abantu emhlabeni. Uzobahlulela kanjani abantu uvumelana nabo? Uyosho kanjani this is wrong ekubeni futhi wena ubusemshungweni kunye nabo? Ngeke uzukwenze lokho. Phuma phakathi kwabo, zihlukanise nabo, zingcwelise bese beyahlupha. Ngeke bakuhluphe futhi ngeke bakuhlukumeze masavumelana nabo. Wenza yonke into abayithandayo, yonke into abayijabulela nawe uyayijabulela, yonke into abayincoma nawe uyayincoma. Ngapho usindisiwe. Khohlwa leli verse noma lama verse noma incwadi esifundile, lo myalezo ubhekene nalabo abazothatha isinqumo sokuphuma ama systems alelizwe badele konke bese beyahlushwa ngenxa kaJesu Kristu. Then ke seyisikhathi sokuphunyuzwa kwabo ehlushweni kwabo.
Siyabonga, Nkosi yomusa sibusise. Amen.